Ake ngibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso. Namuhla sisepheshe Primary School eDonnybrook. Isikole lesi samabanga phansi. Siqala ka grade R size sophuma ka grade 7. Siyimpunga yesintu besizonikela kubafundi ngezicathula. Saphinde sakwazi ukuthi sijabulise abantwana. Asibongeke kubona bonke abantu esithema silishaya ikhwela bakwazi ukuthi basabele, bakwazi ukuphonsa itshe esivivaneni. Sitheke masifika sathola ukuthi izingane zakulesikole zingane ezicijwe kakhulu, zingane ezikhaliphile nezidingayo futhi ukuthi zilekelelwe nangezinye zezinsiza kusebenza. Kubalekile enkathini namuhla ukuthi izikole zamabanga phansi zilekeleleke ezintweni ezifana namakhompyutha ukuze ingane zothi maziqeda sezifika nasema-university kube ukuthi kuzona kulula ukuthi zikwazi ukwenza ama-assignment. Ngoba lento siyibonile ngathi ukuthi thina sifunde emakhaya masifika ezikoleni zemfundo ephakeme ukuthi wabhala i-assignment kuba nzima kakhulu ngoba yonke into udinga ukuthi uyenze ngekhompyutha. Siyafisa ke nakosomabhizinisi abakhulu abawubukele lo mfanekiso oqosha ukuthi izikole ezifana nayipheshe zasendaweni zasemakhaya siyacela ukuthi bakwazi ukuthi balekelele ngokuthi abantwana bathengelwe amakhompyutha bakwazi ukuthi bafunde. Uzokhumbula ukuthi inkunzi isematholeni, ikusasa lalelizwe likubantwana. Siyacela ke bafowethu ukuthi zonke izikole ezisemakhaya zilekeleleke. Zikhona ke nezinye zakhona la emphakathini wangakithi oSandanezwe noKhethokuhle. Zonke lezi zikole ezomakhelwane. Kodwa konke lokho esikwenzile siqale ngepheshe ngoba isona sikole esakwazi ukuthi njengoba sesila siyimpunga yesintu isona safunda khona sikhula, safunda khona, saqeqeshwa, sakwazi ukudlulela phambili. Ingakho ke sithe asisikhumbule ukuthi makufanele senze okuhle siqale khona. Ngiyafisa ukuthi ke izinsiza kusebenza abazidingayo siyacela ukuthi bakwazi ukuthi balekeleleke ikakhulukazi amakhompyutha ngoba iwona abaluleke kakhulu masibuka isikhathi esiphila kusona. Mr. Dumo, principal wasepheshe Primary School, sinobaba uMbanjwa osomabhizinisi olokali, umfundi ofunde phakathi kwalesikole. Ubekade ezosilekelela kubantwana abanhlwempu abadinga izicathulo. Siyafisa ke nabanye osomabhizinisi abakhona endaweni nengabona bendawo balekelele abantwana bethu. Siyafisa ukuthi abantwana abasinabo kulesikole balithole ulwazi olutholakala emadolobheni oludinga amakhompyutha nendlela yokufunda kwezisimanje. Sakhele nama-ofisi sibe namanzi nasesikoleni. Sicele nokuthi ke uma kwenzeka sitholele ne-security ezosivikelele impahla esesiyithole esikoleni ingaphindi ilahleke. Sinqinqisa noma ubani angasilekelela. Sicela nje sibonga kakhulu ubaba uMbanjwa ngakho konke akwenzile. Abantwana nabazali bathokoze kakhulu ngomsebenzi asewenzele bona esikoleni. Ay, wetongolami,